Haleluya. Bathi makwaseke kuwe Nkosi ukuthi noma kuthiwa uNkulunkulu wethu akazange asikhiphe esithandweni, kodwa kohle lekwazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Nakulona lelizwe lamanje ukhona uNkulunkulu, kodwa abantu abazokwazi ukumveza, abantu abakholwa uJesu. Lithi iBhayibheli thina singamanxusa kaJesu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Njengoba sila emhlabeni asikholelwa ukuzothomoya kuphela, kodwa sikholelwa ukuthi ibe ukukhanya. Sikholelwa ukuthi nomuntu oseduze kwami makalibone ivangeli. Phela uyambona umuntu okholelwa ukukholelwa ukuzothomoya. Haleluya. Uyambona ukuthi yena uzofika khona ngesonto abe-right ngesonto, phakathi nemfiki aphile isinomi kanjani, masakhaba ukuthi ayinazofika zohlambuluka. Hayi, lithi iBhayibheli ufihla iy'phomeko zakhe akayikuphumelela, kodwa ayivumayo azishiye uyothola umusa. Ziyashiwa izono. Hayi, intenza ukuthi ibandla likaJesu lingabi nomnyakazo eSouth Africa ingoba abantu abayishiya izono. Bakhabe ukuthi uNkulunkulu uyathethelelana. Hayi, thina asiyi ukuzohlala, kumele sibe ukhanya kwezwe. Kwaze ukuthi ukhona uJesu okwazi ukulungisa intombazane ecatshelwa yisimini. Kwaze ukuthi ukhona uJesu okwazi ukulungisa umfana ocatshelwa ukhala. Kwaze ukuthi ukhona uJesu okwazi ukulungisa impilo yomuntu ohlulwa uphuzo olunamandla. Uma singanabufakazi somqoba kanjani uSathane? Somqoba ngomthandazo, sake simqobe ngomthandazo. Lithi iBhayibheli bamqoba. Yes, lobufakazi. Siyonqoba ngobufakazi kuphela. Uma singenabufakazi sifane nesiphomo esingenandla. Asitheshi. Haleluya. Noma ngadlala ikeyboard azame ngenyawo. Kodwa uma singanabo ubufakazi, siyiselenzi, siyithusi elikhethezayo. Haleluya. Sikukhanya kwezwe, sizokwenza umehluko kubantu abasha. Ngiyacela ukuthi njengoba senizenzile isinqumo sokumamukela uJesu, qinisani-ke manje endabeni sabheke emuva. Yithina esizokwazi ukushintsha indawo esenkanyezini. Yithina esizokwazi ukushintsha izwe lethu uma sizokholwa ngeqiniso, singazohlala umacashelayo, singazothanda izwe. Lezi zinto ey'sezweni ngicela ukuthi sinokwazi sifundele incwadi kaJohane yokuqala chapter 2. Haleluya, uverse number 15. Ingathandi izwe lezinto ezisezweni. Singathandi izwe lezinto ey'sezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. uthando lukayise alukho kuye. Amen. Qhubeka. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise. Yebo. kodwa kuvela ezweni. Akuveli kuBaba wethu osezulwini, kodwa kuvela ezweni. Verse 17. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Yebo. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Izwi lithi izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Haleluya. Ngithi njalo ngishwekele izwi leli ukuthi enye into eyenza ukuthi singabe ukukhanya kwezwe ingoba nathi sithanda izwe. Haleluya. Kanti thina sibona abasezweni. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu thina sesafa kanye noKristu, ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu. Haleluya. Asebona abalelizwe. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu njengoba singabona abalelizwe, lithi-ke masingalithandi lelizwe. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alukho kuye. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu uphinde umthande nezwe. Yonke into etrenda ezwe nawe ukhona, yonke imfashini esanda kufika nawe ukhona. Lithi iBhayibheli masingathandi izwe nezinto ey'sezweni, ngoba okwezwe kuyadlula. Ezweni kukhona ukuzigabisa, kukhona inkanuko yenyama, kukhona inkanuko yamehlo. Okwasezweni lithi iBhayibheli masingathandi okwasezweni. Enye into ekuyishaya abantu abasha kakhulukazi ukuthanda izwe, bafuna ukufitha ezweni, bafuna imculo yasezweni, bafuna ukudlala yonke into edlalwa la ezweni, bafuna
ukulalela uBeyonce nayo yonke imculo ekhona yethu. Thina sibona abalelizwe ngesikhathi becula imculo sezona basuke bedumisa uSathane. Nathi siyadumisa kanye nabo. Hayi. Makwazeke ifoni ekhona. Akube khona igospel sesidumisa inkosi eyodwa kuphela. Sidumisa uJesu phela sikwazi ukukhonza amakhosi amabili ngesikhathi esisodwa. Esisodwa udumisa uNkulunkulu, we worship you my Lord. Ngalena udumisa ayikhona ukwazi ukuphila impilo embili ngesikhathi esisodwa. Siyakholwa sihlukana nakho konke okwaseswe singathandi iswe nezinto ezisezweni. Siyakholwa awuphila impilo embili. Lapho ikhona uthi ayibongwe lapha esikoleni wona show house it. Umfulo wathi ungaphuma namanzi anoshukela aphinde futhi aphume namanzi ababa ngesikhathi esisodwa. Awukwazi ukuthela ithelo esimpilo khona. Haleluya. Lokho engikushoyo ngithwesa abantu abasha ngithwesa nabadala. Ngithwesa abantu abasha ukuthi besibophe akulula. Kodwa yonke into iya ngesinqumo sakho. Iya ngokuzikhandla kwakho. Uthi uPaul mina ngiyagada kuze ngasuka ukuthi ngishaye umoya. Athi kwenye indawo angisho namse ngibambe konke kodwa kunye engikwenzayo. Ngikhohle kusemuva ngiphokophele kophambili. Yebo uSuluku ungafuni ukulunga. Yebo uSuluku izomthanda siyomkhulekela uAphile ngafuna uhluka nesono. Siyenze isikhathazi ukuthi ukhuleka usebenza kanti uAphile akade isayini uhluka nesono. Kodwa mhla athi sayida. Ubona ngayo uAphile. Akekho lokuphusha ukuthi Aphile usuyini enkonzweni. Ubona uAphile wasibuze ekseni ukuthi abe sekuyayiwa yini enkonzweni. Nalethi kangaka namhlanje hayi suke simngenile. Iyona into esabantu abasha singayikhulela kakhulu ukuthi uNkulunkulu akasize. Azembule kithi. Ngoba uma usumbuleliwe usuyizwa ngaphakathi akekho ozobalesela ngokuthi uthandayo. Uyobe usuwazi ukuthi ukukhuleka kuyigugu lamakhono. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu singathandi izwi